Sanibona mfethu ngimbiyele namukele zonke indawo la kuzofika khona le video kama ngumsizi aka inkosi admin. Uma uqala ngale channel bese uyasigcinezele usubscribe. Livele kaningani igama lomculo odumile uKelly Khumalo ebufakazini bukaTimolo Madlala osebhokisini lofakazi enkantolo enkulu ePitoli ecaleni lokubulawa kanazinto Warrant Pirate bafana uSenzo Meyiwa mhla zu-26 October ngo-2014. uTimolo wayengumngane omkhulu kaMeyiwa ungene ebhokisini lofakazi ngolwesibili kanti naye wayekhona ngosuku lwesigameko esenzeke eFostolasi kubuka Kelly wayintombi yanolzinti. Embuzweni umshosisi Advocate George Baloyi uTumelo utshela inkantolo ukuthi ke emva kwesigameko yena noKelly Hledness unina kaKelly udadewabo kaKelly uZande ingane kaKelly noMeyiwa noma-ke bahalala ke eMalberton eGoli. Uthi ngesikhathi ke besuka kubuka Kelly beya ke eMalberton babephelezelwa ngumlisa mumba ngamazi kahle ompofu owayehamba nge-BMW emhlophe. Bona babehamba ngemoto kaMeyiwa ishayelwa nguKelly. Okunye athi uyakukhumbula ngesikhathi ke beseMalberton ukuthi kwafika amaphoyisa kule ndaba bekuyona. Uthi ke kunonogada abama ke esangweni umuntu ke akavele noma-ke avele nje angene. Uthi uKelly wathi ke noma-ke mawangavunyelwa ke amaphoyisa ukuba angene. Uthi agcina ke engenile kodwa ke akazi ukuthi ke angena kanjani esengaphakathi. Uthi ucabanga ukuthi kuKelly wawabona wabeke esethi ke makucishe kugesi ngoba ke ayezama ukulunguza emafasteleni. Emva kwalokho uthi ke asazi ukuthi uKelly wafonela bani noma ke kwenzakalani. Okwanye kwakhishwa ke umelelo thizeni ngoba ke avele ke ahamba nawo amaphoyisa. Esehambile amaphoyisa athi kugesi wabuye ke wakhanyiswa uveze ukuthi ke langa limbe esahleli khona ke eMalberton. Wafika ke kuChico Thwala uyise kaLongwe Thwala naye ke owayesendlini ngosuku lwesigameko. Ngalezi zinsuku ke uthi uKelly wayekhala ke naye wayekhala naye wayengekho esimeni esikahle. Namhla ke kulindelwe ukuba uTumelo aqhubeke nokwethula ubufakazi enkantolo ezophonsa imibuzo ngumnumzane Tsep.